Ngelela ngaso lesikhathi ungakhohlwa ukuciphiza ufollow bese uyasubscribe lapha ku YouTube Mthombeni Media 1. Ezinye izindaba ezivelile uMgibi bekade ethulile laphana ekhasini lakhe lika TikTok. uMgibi uzokhumbula ukuthi udume kakhulu laphana ezigudle zokuxhumana uTikTok la eveze khona uqhatha noma sithi uveze umulandeli noma umthandi womculo kaMaskando yobe esho izingoma ezimbili asuke esiqhathile. Okunyathiwa kuveza uthe lo umlandeli uzomupha imali engango 100 rand izizumbulu za 100 rand bese phunde emupha futhi negigi alebalile uMgibe. Lapha kwazile khona uMgibe uqhathe izingoma ezimbili eshisa isikhotha kulamalanga okubalwa ingoma kaMdumaze ehamba naye uMjolisi, waphinde waqhatha naye ingoma kaMroza Fakude la ehamba khona noShenge wasehlalankosi. Uphindile futhi wafaka naye uNjoko kuye le competition. Thina sizoyiveza umkhankaso wakhe uMgibe ewuqala ekuqaleni inkulumo yakhe esikhulumela mayelana nalo mkhankaso noma nale competition lapho kutonyulwa khona oyedwa umculi okubikwa ukuthi uyena ingoma yakhe eshisa isikhotha noma ethandwa abantu noma emnandi. So mfaka uMgibe esikhulumela elandela ukunikeza u100 rand mahala namhlanje intambama ezokunikeza idatha u5 gig namhlanje intambama. Uyazwa ngithi mina kini ngitshelela ukuthi yipi ingoma ewubest phakathi kukaMroza Fakude ehlama phoyisa kuzoba uheba for ibhola lirazwe lonke, kuzoba uMdumazi umfomhlongo umfana wezitho ezinkulu ethi ubambo lwami, kuzoba inkuzmalanga uNjoko umfana wesiphomo mfethu umshana bafethu angene ku live bafethu. Ngifisa ukumkhomelisa imali yakhe esuka kumina njengoba ngishiyo bafethu iwinner yethu izothola bafethu imali elinganiselwa esambeni sika 100 rand ebese ngimnikeza idatha lika 5 gigabyte. Uma kuukuthi idatha unalo vele already akalidingi idatha mhlawumbe unane wifi, okwami ngizomnikeza imali ebengizothenga ngayo idatha lika 5 gigabyte ku Capitec app. Madoda